Uyabona impela mawusuqala lezo zinto zakho le. Nawe usuqala leyo nto uzokushaya impela. Mina ngiyashaya phela kodwa mina ngiyashaya mina. Mara bafethu mara la ngifeye mara bafethu. Sele batla go puisa seZulu so elinde morning bafethu. Why babo? Uthini? Ke le ka se mpuisa seZulu so elinde morning man. Ere ke je breakfast. Ke tla bua seZulu se sa lona after 8. Wena ngempela umubi kanje? Hayibo usudlala ngami. Umubi kanje? Kanti ukwatiswa yini mapho? Angikwatanga nje vele nje wangimoshela usuku lami uzonje ukuthi uzofuna ukulobola indodakazi yami umubi kanje. Awubuke nje ukuthi umubi kanjani. Angisabuyele emuva. Ngithi ungu-ugly gama lakho. Phuma kimi. Mawuthi nje look at me. Look at me now. Ayike mawuyibheka nje wena unjani wena? Uthi yini inkinga yakho? Uphethwe imala inhloko. Inkinga king. Uthi ngimubi. Uthi ngu-ugly sezungiqambene egama athi ngu-ugly. Hayi, abamsukeli. Umuntu omubi for sure. Nami nakubona. Ugly. Wabana lo muthi lo. Yeah, wawuphuza. Yeah, wonke umuntu uzobona wena ule handsome. Handsome. Yeah, kuthi mababona wena, bazobona mina. Wena. Yeah. Hey, wamuhle kangaka mfana wami. Ngimuhle mina. Muhle impela nje. Mina ngimuhle. Bloody fool mfana wami ezo. Bloody fool. Uyacwebezela. Bloody fool. Hayibo, yini ngathi ngikhuluma ngami nje? Uzangiphoxa wena. Uthi ngiyitype yakho mina. Mangibhekile ngaba yitype yakho mina.